Till I make it hit. Ya, yafikile-ke manje ingane kaDudu, Matheda Brand. Emele ukuthi yayinikezelela ama-space ngoba manje iyazoqopha umlando. Ya, wayinikezelela amasikhala yayo le baba le ukuthi iyazikhombisa ukuthi iyazokwenzani lapha ama-South African. Mabantu yonke Matheda Brand le yayinikezelela manje bafowethu masikhala yayo. Inikezelela. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngiqondile nje, wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits, ashisa okudlula isitofu. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngiqondile nje, wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits, ashisa okudlula isitofu. Yini bhuti, usikhulumela into esingayazi. Ngathi ubudakiwe nje usushawa ibhabhalazi. Zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi. Dale sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi. Yini bhuti, usikhulumela into esingayazi. Ngathi ubudakiwe nje usushawa ibhabhalazi. Zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi. Dale sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi. Kunini ngintshele sami isitayela sitholakali. Ngiba invisible mangiperforma ngibonakali. Sadlala imayibhuli ngangithanda ukopo nesikali. Bayadlala underground ngizokhipha amapali. Uthi dope okudlula bani? Sbari. Shaya i-performance enswempu kukikizodali. Ngithi punch after punch kuginqi kosiyazi ngibathengele i-rain dance ofuna ukuphuza phathi glass. Lento ngiyenza ngesipiliyoni ingakho ngifuna amamiliyoni. Impilo yami ibi black and white ngalithola i-crayon. Ngathi pause kwi-rap manje carry on. Kule nsuku ave ngithanda ukuvibe ne-cherry on. Bengibaphusha one by one sebewile bonke. Angikufuni okubi okuhle ngikufuna konke. Nalona ongaphezulu ugoda kabongwe. Cause sengikhathele ukulusa amathole. Ngiyohlezi ngidope noma benganyanya. Plaza ngihambi ngedwa ngihamba nenyanya nathanda ukucula ushidi kwi-mic imyanya uphuthu namaqwa ngenze mix masala isigubhu ngiyashaya balibele indaba inhloko zabo inkulu basindwa amakhanda ngiyabadla and bonke ngiyabaphanga ngiyababa wena usashawa igwababa. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngiqondile nje, wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits, ashisa okudlula isitofu. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngiqondile nje, wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits, ashisa okudlula isitofu. Yini bhuti, usikhulumela into esingayazi. Ngathi ubudakiwe nje usushawa ibhabhalazi. Zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi. Dale sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi. Yini bhuti, usikhulumela into esingayazi. Ngathi ubudakiwe nje usushawa ibhabhalazi. Zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi. Dale sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi. Asiyazi. Ushawa ibhabhalazi. Ilazi.